Cha indaba ezitha. Cha. Ayikho esingathi siyayibonga ngingasho ukuthi siyazi kodwa-ke ayikho into esingayibonga uma kukhona kungaba nje kwempilo ukuthi akukho umuntu ogugile noma phela uma kunje usogutshiwe kodwa ngokwempilo yomuntu ngoba konakalanga akulahlekanga umphefumulo sinaso isibindi sokuthi sithi mkhulu Thixo noma kunje kodwa ngeke sikhohle ukubambisa isandla ukuthi walula isandla kwangabikho impilo elahlekayo sengasho komunye ukuthi lapha bekwenziwa ngempela ngoba asazi ukuthi obani lapha nokuthi bekonakelephi la bekudinga ukuthi ngokwabo kulungiswe ngomniko kanje asazi-ke kuthiwa lapho KwaZulu Natal alifakwa asazi noma amaphoyisa azakwazi ukuqhamuka nokuthi bekwenze njani mhlawumbe balandele imikhondo mhlawumbe kube khona okutholakalayo ukuthi hayi laba benzi balokho kungaba yinto ongenani eyomthobanhliziyo ukuthi kuthiwe nabo abantu ngoba sengatholakala babonakelephi bawobani nakho konke lokho ngike ngaya kobona enye insizwa ngiyacabanga ukuthi uyayazi amasontweni amabili adlule umzobo lo walaphaya phezulu lapha eshowe kunje kubhiyanda masesibhedlela eMbongolwane ubaba uDipho bamgetha nje bethi bamqeda uthi uphuma ekhaya uyehlela nje kancane uwele esoshanyana mayethi naye imoto iqhamuka wedrivela nje ulandela bafowabo ngomuva hayi bathi bamqeda ngenhlanzi bemshanga AK yadwa phambili uthi akazi bamgajele naye abe nesibindi sokuthi ajike futhi ajike alandele abantu babalekeke bebaxosheke bonke-ke mna baze babona ukuthi hayi labantu babalandela nabo baduna bayishiya imoto nebhamu babaleka ngenyawo bangena ehlathini waba nesandla-ke kodwa bayasho ukuthi bafonela amaphoyisa ukuthi nakho siza ngase-police station sixosha umuntu okade sidubula la manje-ke amaphoyisa manje akazi abanazo iy'bhamu ey'nkulu police station ma befika khona e-police station kwalikhulu ukuthi bekhona ophumayo badlula impela lapha bayibamba-ke imoto-ke isiyimele abatholakala ibhamu so bengisukela njalo ekutheni umphefumulo uyewongeka uma singazi ukuthi bekoze kusho ukukhulunywa kanjalo uma bekwenze njani konakele kodwa-ke asikhulekele nje ukuthi nakukho lokhu ngoba kuba khona abantu abatholakalayo abenza ububi ngoba yonke into engahlalisile kahle umphakathi iNingizimu Afrika yonke ukuthi kube negameko njengazo yazo sekhona isigameko sekhona isigameko manje-ke indaba ezitha njengoba uyibonela nje nawe indaba ezitha kodwa inkosi yakithi uyazi indaba ezitha ngiyangigcizelele uma ngikhuluma ngamakhosi ukuthi
ukuthi amakhosi asemachumeni lapho KwaZulu-Natal amahlanu nje bawazi. Yabese. Hhayi ukuthi yodwa. Mahlanu futhi wonqo, hhayi ukuthi abambele. Wonke ayikho ebambele, afanele. Okuyinto lezizukulwane esiphilayo kufanele siyazi ukuthi siphila. Ekhulunywa ukuthi kuba khona isikhathi sokuhamba nje lonke le makhosi singabi bangaka sibe baningi vele. Kodwa-ke amagama nje siwakhosayo njengoba silapha egcekeni. Ey'nsukwini-ke ezimbalwa nje kukhona umuntu ozokufuna, khona insizwa ezokubheka, ikubheke ikuthole emhlangano, yenze ukuthi kunenkulumo esiyihlanganisile ngayo ukuthi ikwazi ukuthi egameni lethu kube khona ekukhosayo njengomnikelo nje oyawenziwa uma kukhona into kanje ukuze nawe uhlangahlanganise njengendoda noma kube nakho uma ukuthi kukhona into nje sibona nje sihlangana kanje sikhuluma nje basikhuluma nje kodwa siyazi ukuthi konakele ngaphezulu kokukhuluma. Manje kulokho-ke esikhulumile nje sonke sasithi so okwenziwa egameni lethu njengoba sila ukuze ukufaka nje isandla okungeke kwasho ukuthi kuzomuzi wonke uzobe nje. Kodwa-ke umuzi wombuso kuba khona nje kwethu la uthandazo ukuphilisana nokuxhumana ongeyona into yokuqala futhi ongeyona yokugcina njengoba siyenza esiyesizwe. Machumo ngibingelele kunika nonke nalesilo sakithi enyameni. Ngicela ukuyiphinda lena nalesilo sakithi enyameni. Ngiyasho nje ngisho ukuthi akukho kuvusa nginethemba elikhulu Machuki nje masila nje eseshilo umfowethu ukuthi amagama amaningi egameni lethu angalama so-20 noma sibangaki, kodwa iqiniso lithi we are more than this. Akhona oyedwa uhamba yedwa la, noyedwa. Lokho kusho ukuthi ifuna ukuthi obaba omkhulu nabanini bezwe namachulo nabanini bemndeni yamachulo nasingafikeleli khona thina bafikelele bona. Ukhona vele uMvelinqangi okuyena owadala obamkhulu nokhokho bethu bona ngoba sebekwele mimoya abakhulume naye, asizifuni lento esenzekayo, asizifuni uculo yehlisa umoya bazoyilwa abanamandla. Yehlisa umoya kodwa singanyathela. Ngicela ungasho lutho.